Let's give God a big hand of praise. Hallelujah. Hallelujah. Allow me to greet the Father, the Son, and the Holy Spirit in the wonderful name of our Lord Jesus. Amen. Ngibingelele the fivefold of House of Faith Ministry, fivefold ministry, sishayela izandla obaba, omama, intombi nezinsizwa kanye nabasivakasheleyo neSunday school yethu ngegama lika Jesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Kumnandi ukuba la. It's nice to be here. Glory to Jesus. Hallelujah. Allow me to just take this 5 minutes of time bese ngiyaqeda loku engihlangene ngakho. Hallelujah. Glory to Jesus. Ekseni before siyezwini, with this 5 minutes I am here to ukukhuthaza ibandla lika Jehova. Amen. Hallelujah. Ngizokwenza njani? Ngizokhuthaza ibandla lika Jehova. Hallelujah. Ngaphansi kwalesihlokwana sami esithi "The power and authority vested upon the believers in Jesus' name." Hallelujah. Glory to Jesus. Sizoya encwadini yethu, Ephesians chapter 1 verse 21. Ephesians chapter 1 verse 21. Hallelujah. Kule verse leli ngiyogijima phezukwa ngizoqinisa umzalwane. Hallelujah. Ngizoqinisa umzalwane phezu kwamazwi amabili nje, amandla negunya. Hallelujah. Ngizoqinisa umzalwane kulezimo obhekene nazo ukuthi akhona amandla esinikeze wona negunya esinikeze lona egameni elihle lomfelo wethu Jesu Christ. Amen. Glory to Jesus. Oyiphethe masinyana sifunde. Hallelujah. Glory to Jesus. Bamba njalo. Ngaphezu kwako konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwayo kungekulelizwe lodwa kepha nakulo elizayo. Hallelujah. Glory to Jesus. Christ rule above. Okay? Christ rules there above all heavenly rulers. Number one, authority. Number two, powers. Hallelujah. Powers and the lords. He has a title of supreme to all the titles of the authority in this world and naleli elizayo. Bless the reading of your word in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Allow me just to do it short and simple by saying, as believers, we are given the power. Hallelujah. And the authority. Let me stick to the power and the authority given unto believers. Hallelujah. Glory to Jesus. There was a reason why God anikeze uJesu lawo mandla. Hallelujah. So now if Christ lives in you, hallelujah, the very same power that God gave to Christ Jesus, it is the same power that lives in you. Hallelujah. Uthi Paul, we are given the same power that raised Christ from the tomb. It is the same power that lives in us. Hallelujah. Ngizothi kuwe namhlanje, ungabheki amanye amandla abantu bahamba ngawo. Hallelujah. Ungabheki amandla wezinto eziphathekayo. Hallelujah. Akudingi ukuthi mawufuna amandla nje uhambe uyothwala izinto, uyothwala ngaphansi komfula, kanti akhona amandla asegameni lika Jesu Christ. Hallelujah. Amandla wokuthi nanoma usekhaya lakho kunezimo zikuvukela, uyakwazi ukubiza leli gama. Hallelujah. Glory to Jesus. Uthi Paul, asibhekananga nempi yegazi nenyama. Hallelujah. Now makayibeka njalo athi asibhekananga nempi yegazi nenyama, uchazani uPaul? Uchaza ukuthi there are evil forces. Hallelujah. Glory to Jesus. There are demons that are against all the good people of God. Hallelujah. And when we talk about the demon, we are not. Blood. Hayi, aningizwa. Hallelujah. Makakhuluma ngale mimo, ukhuluma ngedimoni. Hallelujah. And the demon doesn't have flesh and blood. It is a spiritual, even evil spiritual being. Hallelujah. That is against all God's people. Glory to Jesus. Glory to Jesus. So le mimoya imimoya ephila phakathi kwabantu, kodwa akusimimoya enegazi nenyama. Hallelujah. So now being given us this power. Hallelujah. So this power, we can able to stand the evil forces. Ah, akudingi ukuthi uma ungumntwana kaNkuluNkulu, umntwana ehluphe ekhaya, bese u-expect ukuthi hayi, ngoba umfundisa ngimfonele ngingakamtholi, I will not pray. Hallelujah. You have to pray because this power and authority, it is vested upon you. Glory to Jesus. Can I get an amen? Mawuzwa uyinto ihamba phezu kwendlu, noma mawuvuka njalo ekuseni, you can see unusual tracks ekhaya lakho, speak the word because you are given that power. Hallelujah. You are given that power. Hallelujah. So that is why as we don't have ke ngiyilungise, human beings, they don't have power to kill demons. Amen. Hallelujah. So if umntwana ubona ukuthi u-demon possessed, ngicela ungayenzi mistake le, "I'm killing you now, I'm killing you now in Jesus' name." It's not the principle. Hallelujah. We are not given that power to kill, but we are given that power to banish evil spirit. We are given that power to bind evil spirit. Hallelujah. We are given that power to command the evil spirit ziphume emzimbeni. Usuku, unga-worry, the day is coming. Tshela umakhi, ithi, "Makhi, the day is coming where all these spiritual beings will be killed, because it's only God himself who have that authority, the only God that is got that authority to can able to kill and destroy. But thina, we are given the power and the authority to command, to bind, to banish, ngamanye amagama forcefully, so to remove the demon." Ah, ungamlethi kubafundisi ungakaqalanga. Litshele le demon uthi, "Ngegama likaJesu," ngoba wena angeke likunake idemon, kodwa le gama lilazi le gama. Hallelujah. Le demoni lazi le gama, lesimo obhekene naso sazi le gama. Asinendaba nawe, kodwa le gama malibuya ngaphakathi kwakho, liyazi ukuthi you are given that authority. Two things idemoni ezilibalekayo. Hallelujah. Two things: holiness. Ala lo khayamanda boshata, the holiness, hallelujah, and the name that is above all the names. It's what these spiritual beings uPaul sibhekene naso zisaba lona. Why I'm saying this, some of the things siyaziyekela singabantwana bakaNkuluNkulu, zikhule izimo ezibhekana naso zibe zinkulu, singakasebenzisi the power and the authority that vested upon us in the name of Jesus. If that is why Paul uthi as we are striving for the holiness. Eish, holiness, idemoni lisaba holiness, idemoni lisaba nje igama likaJesu Christ. If you have been accepted Christ Jesus as your personal savior, you can cast out any demons. It's in the book of Matthew, uthi Jesus Christ, "I have given all my disciples power," hallelujah, "to cast out demon, power to cast out demon and to heal." Akhuluma nge makathi to he was speaking about the physical sickness in our body. You command that sickness. You don't need, I don't need someone to pray for me. If kunento engihluphayo, I command it in the name of Jesus. Hallelujah. Thina singo hayi udokotela akasijovi. You pray for yourself, you command situation for yourself. Le holiness and the name of Jesus. Uthi ingikhumbuza indaba yase in the Old Testament, I think it's in the book of Leviticus, whereby God was instructed, in other words, God commanded, demanded Israelites, hallelujah, athi, "Israelites, you shall become." holy. Hallelujah. It was an instruction. Israelites, you shall become holy because I am holy. Ngamanye amagama bekathi in the spiritual forces there are battles engeke nikwazi ukuzilwa. But if you want to overcome those battles, you must become holy. Let's give God a big hand of praise. Sisaye ezwini lenkosi. Bazalwane, I am just here ukuthi asingahlushwa izinto. Sinento ezimbili nje esinikezwe wona. The power and the authority to command situation so that the situation can bow for a believer. Us believers are rihlehleli morao. Let's give God a big hand of praise. Hallelujah. Siya ezwini lenkosi phakathi kwethu kunenceku yenkosi uPastor G azosi hola ngezwi la namhlanje lokhu uNkulunkulu akubeke kuye ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha. Praise and worship team asezanga phambili. Endleleni. Haleluya. Ngiyanibingelela bangcwele ngebizo likaJesu Kristu inkosi umsindisi. Amen. Sibingelela isifundo sonke esikhona, sibingelela ngomholi baba Masilela, sibingelela umama nobaba, sibingelela abantwana abancane nawo wonke umuntu osivakatshele ngebizo likaJesu Kristu. Amen. Siyamthanda kakhulu uNkulunkulu osasigcinile, sithi siyambonga ukuthi usasifihlile emseni wakhe. Amen. Ngithe mangithola lesi sicelo sokuma lapha ngathukwa ngoba ngazi ukuthi inyanga yabomama. Amen. Nkosi yami mina ngizophatha muphi umlayezo. Amen. Ngazizwa ngimncane kodwa ngiyambonga uNkulunkulu bangcwele ngalokho ukuthi umuntu ukhombe ngakimi. Futhi ngizimisele ukwenzeka ngokuthembeka phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Amen. Asifunde incwadi kaEsther chapter 2 only verse 1. Sifunde incwadi yengoma zezingoma chapter 2 only verse 2. Egameni lenkosi uJesu. Amen. Incwadi kaEsther, ngakhumbula umfundisi wayisho ukuthi incwadi kaHabesi. Saphenya singabazalwane, saphenya. Haleluya. Asifunde incwadi kaHabesi bazalwane chapter 2 only verse 1. Emva kwalokho Uma ulaka lenkosi lehlile, u-Ahashiveroshi wamkhumbula uVashithi naloko akwenzile naloko okumenyezelwe ngaye. Amen. Ithi ngesiZulu lesi sase-England, ithi, "After these things, when the wrath of the King Ahasuerus subsided, he remembered Vashti, what she has done and what has been decreed against her." Amen. After these things, when the wrath of the King Ahasuerus has subsided, he remembered Vashti, what she has done and what has been decreed against her. Incwadi yezingoma zezihlabelelo, or the Songs of Solomon, chapter 2, ifuneka ngale ndlela, ithi, "Like the lily among the thorns, so is my love among the daughters. Like the lily amongst the thorns, so is my love among the daughters." Amen. Ngafundela ngesizulu, mama, siyitholile incwadi umhlabelelo wezihlabelelo, umhlabelelo kaSolomon. Incwadi oyithola emuva kwe umshumayeli, chapter 2 verse 2. Njengomduze phakathi kwameva, sinjalo isithandwa sami phakathi kwezintombi. Amen. Cela uwabambe lawo magama, sizovala ngawo. Amen. Uma sifunda incwadi kaEsteri, zaba khona izinto ezingichazayo eziku chapter 1, ezisummarize iverse 1 ka chapter 2, engizoyizama ukuthi ngiyilandule. Amen. Uma uyifunda incwadi kaEsther chapter 1, iyasinika ihistory nokuba bekwenzakalani ngaleso sikhathi. Lithi izwi lapha, uAzerosi bekayinkosi ebeyibusa izwe ebelinama province ayi-127, abusa izwe elathumba uIsrael, elathumba uGreece, elathumba uIndia. So wonke lamazwe awasana ukuthi namazwe makathunjiwe awasana magama walo, abizwa ukuthi ma province. Mangifanisa nje kancane, ama province wethu eSouth Africa ayi9. Amen. So you can imagine geographically the vastness of that kingdom, ukuthi bekuwumbuso omkhulu kangakanani obubuswa indoda eyodwa. iKZN incane kakhulu uma singayicompare nalowo mbuso ngaleso sikhathi. Futhi kulesikhathi sika Esteri, kwabalifundayo iBhayibheli, uma ungachecka iBhayibheli lakho, libheke incwadi yaka Ezra, libeke incwadi yaka Esteri, bese kwaba khona isikhali la khona incwadi kaDaniel ibekelele le emuva, ehamba nencwadi zabo Jeremiah nezabo Isaiah. But ngokwesikhathi, chronologically so speaking, incwadi ka Daniel ingena just before incwadi kaEsther, because izenzo zika Daniel zenzeke 600 BC, phambi kokuba uJesu avele. Isenzo sika Esther senzeke 400 BC. Amen. So incwadi kaEzra bese kube ngiyo egijima ngaphambili. Bese uma uye encwadini kaDaniel chapter 9 verse 1, iyaphinda futhi yambiza uAzeros, chapter 1 verse 1, ukuthi uDarius okuyindodana kaAzeros. So uma sengikhuluma ngale ndlela, ukuthi kungaba nophambana ukuthi mhlawumbe khona impazamo, mfundisi, lento eyikhuluma ukuthi ayihlangani. Igama lika-Azeros lifana negama likaFaro engangichaza eminyakeni edlulile, ukuthi iFaro is a title, akusigama lomuntu. Njengathi ezweni inkosi sibiza ukuthi ingwenyama, akusigama lakhe azalwe ngalo, bamregister ngalo eHome Affairs. Amen. Now izenzo zenzeka ngaphasi kombuso onezizwe eziningi ngaphasi kwazo, and lezizwe sezibonile uNkulunkulu waseIsrael encwadini kaDaniel. Amen. Uma ungakhumbula kahle encwadini kaDaniel, ukhumbula ukuthi uDaniel waqala ke. Waphonsela ngaphathi komgodi onamabhubesi, bese kwaba khona abomza wakhe ngokwesizwe oShadrach, Meshach, Abednego abaphonsela ngaphakathi komlilo. Amen. Engazi ukuthi le ndaba uyayazi. Lezi zenzo zaba yihistory, zaba yilandmark esusa amaJuda from ekugqilazeni ukuba babe ngama-official ezweni laka-Ahasuerus. Amen. Inkosi yamaPersia. Futhi leyo nto yabanga ukuthi amanye ama-province abe nesikhwele phezu kwesizwe sama-Israyeli. Haleluya. Kwaze kwafika isikhathi sokuthi kube khona abantu, ngoba bekusele kubalwa imilando bathi 200 years back kwakukhona abantu abangamaJuda ngempela abalimela iqiniso kusesenoDarius inkosi. Haleluya. Yaba mlandu eyenza ukuthi ezinye izizwe zizizwe ngathi zizincane ngaphakathi kombuso kaHazeroth, ukuthi there is no impact that we have made. Amen. Lento engifuna ukuyiletha kuwe la, kukhona umbuso kaNkuluNkulu, noma bangathanda bangenza kanjani, umbuso kaNkuluNkulu awulethwa ukuthi sibe yibandla sibaningi ngalendlela. Umbuso kaNkuluNkulu ulethwa umuntu oyedwa akhona esosayidini sakhe, akhona emsebenzini wakhe, bese kuba nereference yobufakazi ukuthi kwake kwaba khona usesi or umama uzibanibani or namkha ubaba uzibanibani kule ndawo. Uba yi-benchmark kwikhampani ukuthi kube khona umuntu osebenza ngokuthembeka nangokuzikhandla owathemba uNkulunkulu wakhe. Amen. So leyo nto leyo yalimaza ezinye izizwe, zaba nezindlela zoku-oppressa u-Israyeli. Kanti ke ngesikhathi sika-Ahasuerus lo, igama lakhe kungu-Xerxes number 1, lithi iBhayibheli uma ebusa, ubusa uzuza izwe obaba umkhulu bakhe esebalibembe ngesandla sensimbi. Yena wathembela kwi-council, ama-advices wamadoda ahlakaniphile aseduze kwakhe. Wathembela nesekutheni ukuthi izwe lakhe lingasebenzi kanzima. Ama-officials wakhe bekayenzela umgidi ngokumnisi olast 180 days, kuthi umgidi wama-officials, wama-prime minister, anenzi lutho 180 days, mangakhosisi 6 months. That is a reference also to saying economically yizwe ebelinamandla, beyizwe bongeke ulichallenge noma bongafika uRoma bekangeke agijime nombuso wasePersia, waseBabylona, wakaHazeroth, ngoba uRoma bekadepende kwi-tax and uRoma ngaleso sikhathi bekasengakazalwa, bekuseseyisizwana esincane. Amen. Now ngiqole ngale history engizama ukukulethela khona, into engifuna ukukukhomba yona, leli lizwe libusa ngey'nkathi zasemandulo, umuntu wesifazana akanawo amalungelo. Asikhambeni bazalwane. Leli lizwe libusa ngalesikhathi a woman at that times in ancient days, she had no say or a right. Ningixoleleni bazalwane, kunento engifuna ukuzikhahlela kancane nje. That is why bayathanda ukuthi nabalaleka baluleka umakoti, bathi uthi yebo baba, yebo baba. Akusiyinto eqala manje, izinto ezisuka emandulo. Ngibeka istamp mawungangikholwa. Uma ungachecka irecord yegenealogy kaJesu kuMatthew chapter 1, akubalwa umuntu wesifazane kaningi kangako, kubalwa umuntu wesilisa, ukuthi uAbraham wazala uIsaka, uIsaka mara uAbraham ngeke amenze uIsaka yedwa. Inyanga abantu besifazane khona lapho engifuna ukuya khona. Now umuntu wesifazane ngesikhathi sika Esteri bekuwumuntu wesifazane onganamalungelo, onganasay, umuntu olalela indoda yakhe mayikhulume ngalendlela uyenza without question or fail, and failure to comply can result in a severe punishment. Now eBhayibhelini leli esilifundako, esesifunda kilo, sifunda iBhayibheli elithi inkosi ulaka lakhe selehlile, wakhumbula uVashithi. Raw uVashithi lo esikhuluma ngaye kanengi, uma kunesifundiso se-disobedience and consequences, kubekwa yena phambili. Yangizwa? UVashithi, uma kukhuluma ngesifundiso se-disobedience and consequences, kubekwa yena. Phambili ukuthi umuntu wesifazane ongathi akhangalalela inkosi yakhe, okuyi-husband yakhe, kwaba nama-consequences, wamucwa ubunkosazana, ubundlovukazi bakhe. Ngizwe kahle, kwenzakaleni kuloya mgidi we-180 days? Before uphela, ku-addwa 7 days. Inkosi ithi, "Khuphani utshwala obu-expensive." Uyangizwa? "Khuphani utshwala obu-expensive. Angikateleli muntu, kodwa wonke umuntu akaphuze ngokwenhliziyo yakhe ukuzanelisa." Now, kule 7 days, lamadoda ayabizwa kwindawo engathi i-stadium, ekubizwa ngaleso sikhathi eRoma athi i-Colosseum, la khona ama-punishment wamaJuda, ama-punishment wezizwe, nomuntu oyisela ubekwa ngaphakathi kwe-stadium. Lapho kuvulelwa ibhubesi lingene lize limhlafunye, ngoba uwumuntu ophikisane nenkosi namkha ophikisane nomphakathi ngokuphila kwaso, the civilian life at that time. Now, uma kwenze le setting, inkosi ibiza amadoda wayo wonke, ama-ministers, ama-princes, wonke umuntu ungaphakathi kwale Coliseum. Benza lo mnyanya we-7 days wokuphuza ngokuthanda kwabo. Nabaphuza lapho, lithi iBhayibheli lami, afuna ku-chapter 1, inkosi yase yithi, "Ngoba owami umngami muhle ukudlula wenu nonke, mbizeni azomodlela phambi kwenu la." And ukumbiza kwakho, umbiza ugqoka umqhele kuphela, akamodeli gogo agcoke impahla, ukhetha umqhele kuphela. Kuthiwa, "Iza uzomodela, bakubone ukuthi umuhle kangakanani." On the other side, lo wemama uneyintombi azigrumayo, aziqeqeshayo ukuziphatha ngokwedignity kokomuntu wesifazane, ukuthi umuntu wesifazane akaziphathi inoma kanjani. As a queen mother, I must teach you the ways of how to behave. I-message ingena nge-eunuch ukuthi inkosi yakufuna, and inkosi njengoba ikufuna nje, uthi, "Iza uvele uzoparade phakathi kwamadoda agcwele istadium, unqunu, uphethe umqhele." Leyo nto leyo yaba yi-challenge kuVashiti ukuthi manje kose ngithathe manje isithunzi sami, ngisihlubule, ngiveze uhlazo lami, nendoda engangazi ingazi la engamela ngingazi khona. And ngaleso sikhathi kukhuluma umuntu othi izwi lakhe impilo nokufa kwakho, uma ungamlaleli uyafa nokufa. Lithi iBhayibheli lami, uma uVashiti athola umlayezo, wakhohlwa umqhele wakhe ukuthi I'm a queen, wakhohlwa ukuthi ngishade nendoda enamandla engangibulala at any time. Wathi wala, she refused. Ngiyakubona ukuthi ushumayela ngaye ukuthi wala uVashiti, kodwa into yamphusha ukuthi uma ukuvuma kwami kuyokwenza ukuthi kusasa umuntu wesifazane angahlonishwa noma indlovukazi, noma indlovukazi. Lithi iBhayibheli, wala lo mama ukuvela aveza uhlazo lwakhe phambi kwamadoda angamazi, ukuthi amodele phambi kwawo noma amadoda anga. Uthi ngokwenhliziyo yakhe, wathi imotive yakhe, umuntu okumele angazi ngumyeni wami kuleso simo, akumelanga ngazi ngenye indoda. I want to talk in this current world, in this current system. It is difficult for ukuthi umuntu wesifazane aphile, difficult, ngoba a young girl will graduate with a postgraduate, athole izici zakhe zonke, ama-diploma nama-degree, kodwa kuthiwe na ungena kule company, yehlisa. We are living in a very difficult time whereby umuntu wesifazane isidima sakhe, noma ngaba neziqi, kodwa kuyogijimisa umuntu wesilisa ukuthi nguye ongasiphatha la, noma ubulungu noma iwisdom anganayo, ngoba iwisdom ayiyi ngegender. Ay, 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 ay. Iwisdom iya ngokuthi umuntu uhlangane kangakanani noNkulunkulu, nesimilo sakhe sikhule kangakanani. Leadership does not have male or female. Yingakho mawufuna incwadi yabahluleli, lithi iBhayibheli, uDeborah watshela indoda, wathi, "Uma ungeke usukume lapha ulele lesizwe njengomahluleli waso, azi ukuthi umqhele wakho uyothatha umuntu wesifazane. Know that if you do not stand up and fight for the Israelites." In the book of Judges, he says, "Deborah, you must know that your victory shall go to a woman." And indeed it happened like that, ngoba lo wesifazane wathatha. Lento lithiwa imbokodo. Waphula inkosi yamaFilisti, uIsrael wanqoba. Now ukwala kwakhe, number 1, akanama motives wokudelela inkosi. Izwa, akanama motive wokuthi mina ngeke angitshele lutho ngoba ngiyamazi sekadakiwe, ufuna mina. Ukwala kwakhe yi-principle of character, ngoba akufunwa noma yini ungumama okholwayo. Ngibeke nje belula, awuvumi noma yini ungumama okholwayo. Ikhaya lakho nguyi-manager yakhona, kodwa okungenayo noma ungakuthandi ubiza ngegama likaJesu. Ithi ngikhulume kanje bazalwane, mhlawumbe khona ufuna ukuya khona. Nginohari, umamsisi ngizombiza ukuthi ngubani, u-aunty. Ngino-aunty lapha ekhaya elithi othi njalo nje okunguye owasindiswa qala before i-husband yakhe. Into beyi-challenge kumuntu okhonzayo ukuba bangakhonzi ukuthi kunezinye izinto uzoya half, ezinye izinto uye half. Ngibeke straight ne. Now leyo challenge, uma uza kithi ufuna i-advice, we will advise you ukuthi ubaba uyinhloko yomuzi, full stop. Izinto asabambelele kizo wena njengomkakhe uzomsekela ukuthi ungabe umakoti omumbi, but lezi zinto lezo ungazideclare enhliziyweni yakho, zihlale ngoba zizohlala ziba ne-impact empilweni yakho. Wayibeka clear ukuthi usindisiwe, akaphahli. One, wathi akadalwa, ngoba ifamily yethu, mina ngizonitshela iqiniso bazalwane, ifamily yethu beyifamily yezinyanga, ifamily ekhamba izinyanga. Badaliwe babona banje. Angikhulumi ngomuntu ongayaziyo, ya ngikhulumile, ngizwila ngisho bayazazi, bayakwazi ukungena endumbeni. So sometimes imessage kaNkuluNkulu, uma umuzwa agqeka into ngathi uyayibetha, uyibetha ngoba uyayazi impact yayo. That is why mina utshwala ngeke ungitshele ngabo, ngoba ngabudla baze bangilalise etoilet, angisabufuni vele. So umshumayeli ungamjaji ukuthi uyakujaja, uyazi ukuthi ubuyaphi, unamanxeba afuna ukuthi nawe uphume kiwo. Yihle isavana nkosi yami, ngizohlala la ku-Appletizer, angeke ngisuke ngoba kunezinto engenza zona uma sengithethe. So umama Shishi, wangibusa lo mama, ubehlezi akhuluma into afakaza noma siye emthandazweni ku fasting and prayer every week, akhuluma insindiso ekhaya lakhe, akhuluma ngoba into oyidalayo, into oyikhulumayo iyavela, iyamaterialize. As I am talking to you now, there was an incident one day eyenzeka eyenza ukuthi ubaba uthi umangele afike ekhaya angazi ukuthi ungene njani ekhaya, kodwa into eyamudla impatho yokuthi umama zange ashintshe ukumbona njengenhloko noma iphuza. Abazalwane nabo makoti abasindisiwe bangayenzi mistake badelele ama husband wabo, bacabanga ukuthi bazothi praise man of God, kanti uhusband uyalimala ekhaya, uze ngesitile uthola ukuthi uyaskara, kanti naskareki umyeni wakho njengoba uphuma nje uthi maye mara uyabuya loyo yongithethisa. Hayi, but not compromising your character means you are setting boundaries that are clear. Mama Shishi njengokuba ngunamasilela ushade kaMashishi, bebazi kaMashishi akezi nabahlabako, akezi. Wayiseda clear ukuthi anginicabanisi, ngithatheni ngumntwana wenu, mara mina ngizi ngikhuluma insindiso ekhaya lami. Ngikhuluma nje ubaba uMashishi uyashumayela. One of the powerful verses ahlezi kizo eliselimini lakhe uNkulunkulu amnike zona, noma ungakhamba nini noma ungamvusa into uzoshumayela, incwadi ethi qinani enkosini nasemandleni akhe. Mnike imic uthi baba uMashishi shumayela, uzokutshela ukuthi qinani enkosini nasemandleni akhe. Uqala uqine enkosini ngoba wazi inkosi eyamthwala afike ekhaya anuka iblack label, kodwa bathi baba inkosi yala ekhaya ifikile. Ngabe isizukulwane sanamhlanje siyayenza leyo nto na, ukuthi inkosi seyifikile? Athi nayibona inkosi yasemhlabeni ingena, ayiripote kuleya nkosi yale, ngoba le husband yakho njengoba inkosi kuwe, khona inkosi emphethe, kumele umripote kuye wena. Asiphume kwabo makoti manje, ngiyazi ngene njani. Intombi ayimelanga ibehave okwesimo sokuthi ibe mntengentenge ngokwecharacter, ekutheni ukuthi ukuze izinto zakho zenzeke. Uzoyigibela i-Land Rover, kumele kube ne-something oyisacrificeayo, esacrifice i-dignity yakho. Vala yonke iminyango, uvale, because when blessings come from the Lord, there is nothing that will reduce your dignity. Ngempela bazalwane, uma ngingangena ngithola ipromotion ngomgunyadi, ngeke ngikwazi ukubashumayeza abantu. Khohlwa. Sokwazi la ukuthi usindisiwe, le ngeke bakwazi. Yophelela la indaba yakho, glory to Jesus, ngeke bakwazi le. Mina ngithandaziswa ngenkani kuyinhlangano, sihlangana nabo executive director nabo deputy director, bathi thandaza Masilela. Bakhona abanye bathi thandaze wena ngoba baya-recognize. Ngithi banikana abanye, bathi thandaza wena. Manje awukwazi ukulikhuluma ilimi lasezulwini ucompromise. Wala, zikhona izinto ezaliwayo uma ukhamba noJesu, kodwa unganyefula abantu banyatse basabambelele kwizinto obona ukuthi azinamsebenzi kuwe. Wakhetha ukuzihlukanisa ukuthi ngeke ngikwazi ukuvela, ngamane kwenzeke noma yini, ngangcono ngiye nasekufeni, kodwa isithunzi sami. Lithi iBhayibheli, uma ezwa lokhu Arizerothi, bathi, "Nkosi, phela lo mama lo njengoba enza so, wenza ukuthi nabafazi bethu basidelele." Mina into engicanga Azerothi, mina kube nginguye gogo wakho, bengizosho, angishadanga mara bengizosho. Nani bizani benu, khambe ungafuni wamezela azomodela, bizani nani benu, wani kukatelela ukuthi kuze wani, because as a husband he's a defender. Uyayizwa, babiza umtshela ukuthi, "Hayi baba umisi, nawu ubizo wakho." Ungathi ngibizo wami, bize nowakho, sibone ukuthi lento izokwenzeka yini. Wahluleka ukumdefenda, wathi, "Okay, senze njani?" Athi, "Abafazi laba bazokuvuleka amehlo, bazosiphakamela ngesenzo salo. Mehlise kuba indlovukazi, uthola omunye." Nakuthiwa kuthola omunye, kuthi uEsther enimphakamisayo ungene, ngoba khona umuntu wesifazane owamlwela amalungelo. Leli lungelo ngelakho mntwanami, leli lungelo awuculi nami, lakho mntwanami, leli lungelo ngelakho mntwanami, leli lungelo lola. UEsther ukuze akwazi ukwala ukungena inkosi ingakambizi, kungoba there was a pioneer, someone owadrafta ama women rights isikhathi sawo singakafiki in the ancient days. Yabo Mother Teresa nibabize bonke, mara uVashithi ningamkhohlwa ukuthi walwela abantu besifazane ukuthi isidima. Hey Nkosi yami, ah Nkosi yami, Nkosi yami. Uyabona umprofeti makathi kudingeka abafazi besilile, uyazi ukuthi akusiyo wonke umfazi ongangena li. Akusiwo bangcwele. Not every woman qualifies to cry and be a wailing woman. Kudingeka umfazi wesimilo. Kuthi noma lo mshado ungaphela, kodwa uphela isimilo sami ngisasigcinile. Don't compromise for the Lord. They may name you whatever they want to name you, but don't compromise. Don't compromise umuntu wesifazane. Kunamandla uNkulunkulu awatshale kuwe angeke atholakale kumuntu wesilisa, ngoba kuyaziwa ukuthi wena ulisango lokungena lapha. Angakwenza akwenza akwenzayo uHazeroth, kodwa uyazi ukuthi ukuze abe nendlalifa kumele abuyele kuye loya amnyefulayo. Angakwenza konke akwenzayo, kodwa uyazi ukuthi ukuze there must be a continuation yalesi sibongo, kumele ngiye kulo muntu engathi ngiyamnyaza. Awunyazwa ngoba wena umnqandi, unyazwa ngoba nje uyagandelela, uyazi ukuthi nguyisikhiya sokuthi lo mndeni uqhubeke generation to generation. And we pray a God othi ngizovakashela isizukulwane sesibili nesesithathu esingithandayo. Kwincwadi kaExodus uthi ngiqalekise sesithathu nesesine esingizondayo, ngoba kunomnyango wabekwa kulo wesifazane okumele adlulise la. Praise the name of the Lord. Now lithi wamkhumbula sekasoba, ithi when he has subsided, wamkhumbula. Ngithanda lamagama, iba ngumuntu okhumbulekayo. Sengiyavala. Iba ngumuntu okhumbulekayo. Your speeches, when they speak of Proverbs 30, who's this? Proverbs 30, 31, Proverbs 31 woman, a woman of elegance, a woman of A woman who carries herself that whatever she speaks does not harm. Umuntu wesifazane noma ekhuza akakhuza ukubhidliza, ukhuza uyakha, yakha. Umuntu wesifazane okuhamba noNkulunkulu, ngoba fanele ube umuntu wesifazane okuhamba noNkulunkulu. Ubalwe nawe lapha kubo Rahab, ubalwe kubo Mary, umalwe ngoba bayi few, bathathu futhi nokuxa encwadini kaMatthew chapter 1 mawungafuna bathathu abafazane, abantu besifazane ababalwayo ukuthi bakhamba noNkulunkulu. Few women were mentioned in the Bible that walked with God faithfully, so with dignity. What matters is your dignity. And if openly I can say this, when a daughter sees a mother with dignity, they automatically inherit dignity from their mother. That is why when your daughter is approached by young men, he is able to make right decisions. Awunavalo ukuthi ungilethele umuntu onjani ekhaya, ngoba i-dignity iqale yaza kuwe. When things start to go wrong, ama decisions of your daughter angeke akulimaze because you know that she's a person of dignity. You trust her on whatever she does. Uyangizwa ukuthi ngithini kodwa? Now lento ilethe ukuthi uma abantu besifazane bakwazi ukuba ne-dignity, thina abantu besilisa akumelanga ipropaganda ye-GBV siyivalele ukuthi ingabi khona. Futhi ngokweqiniso akumelanga le language existe ngoba yenziwa ngithi. Hey, gender based violence kube ibe khona yenziwa ngithi. Abazihlukumeza abantu besifazane, abantu besilisa abahlukumeza abantu. Manje i-correction ifuneka la kumuntu wesilisa lo kumele ahlangane noNkulunkulu. Ngitshela omunye, kunabantu abadumile ukuziphatha vele, umuntu uyamshintsha, ushintsha ngathi ushintsha i-under. Ngithi indlela ophatha ngayo ezinye intombi, uma kungusisi wakho ungathanda aphathwe ngaleyo ndlela na? Now the language I'm speaking kungoba nginesikhwele ngodadewethu. Ya, umuntu omunye ngingakudosa ngepama ufundisi ngaphela. Wathi uhlukumeza uyidumile ngingakuyey. Because ilanguage yami ithi indlela engithanda ukuthi udadewethu aphathwe ngayo. Nkosi yami. So our challenge cannot be resolved by natural intellect. Our challenge can be resolved if we can go to the Lord and say we have done wrong. And once we admit, there will not be GBV. Because i-GBV ngendlela seyingozi ngakhona, uma ikwazi ukungena ku-government iyakwazi ukungena nasesontweni. Thi ngikhulume. Ongizondayo bancane ngizangixolela. I-GBV mawusowubona ukuthi manje sekuyingozi mase ingena nasesontweni. Umuntu wesifazane ahlukumezeke esontweni, sinenkinga. Again I'm saying this. Umzalwane akabi demon possessed, yeah? Say this with me, umzalwane akabi demon possessed. But umzalwane osuke ezwini uba demon oppressed. Isho ukuthi uba demon oppressed. Kunomehluko phakathi kokuthi into ingene nokuthi kuhlale. Umzalwane ontengantengayo nasemthandazweni ungabi khona, umzalwane ohlebayo, umzalwane ukhuluma konke ungizondo, idemon liyakwazi ukugibela. Ingakho uJudas ngokuba bekathanda imali kakhulu wathi kuye enza lokho kumele ukwenze msinyane Satan. Akhuluma naye uJudas ngoba azi ukuthi sekamgibele. Bekangakhulumi noJudas kahle kahle, bekakhuluma noSatan ophezulu kuJudas. Uthi phuthuma isikhathi sakho sesifikile, enza ngamanye amagama ngithengise. So idemon liyakwazi ukum-oppressa umzalwane uma esimilweni sakhe eshiftile. Siyazwana. Lento ikusiza ekutheni uma ungumzalwane weqiniso uhlezi eqinisweni likaNkulunkulu uyakwazi ukudetecta imimoya uma ifika idisturba i-peace in your family, idisturba i-peace in your environment. I-discernment is a spiritual gift that is given to all believers. All believers, not ministers, all believers. And uma ubunayo i-discernment uyakwazi ukuthi uhlale uvaker, Afrikaans basho njalo, uhlezi ualarm ukuthi le akusiyinto ekungemvelo, idinga umthandazo, idinga umthandazo. Bazalwane, ngilitshela iqiniso, Kusho ukuthi usakhasa nawukwazi ukuthi uyathandaza, uthandazela ukudla kwakho, uthandazela mawuvuka nawuyolala nawuya emsebenzini kuphela. Usakhasa ne then usakhamba nge-support le ivili. Mawuthandaza uya kuNkulunkulu, umnike ilist ukuthi ufunani, bese uphume ungakahlali umlaleli ukuthi uthini kuwe. Ngibeke kahle, usakhasa, you are crawling. Uma uthandaza, uthandazela ukudla, uthandazela ukuvuka nokulala nokuya emsebenzini, iphele lakho indaba yakho. Usakhasa, you are still an infant in prayer. Now you are growing ukuthi usebenzise ivili elisupport umntwana. Uma uya kuNkulunkulu ukuthi, "Nkosi, ngicela ukuthula la ekhaya. Nkosi, ngicela abantwana bami umsebenzi, nami ngiyacela umsebenzi, ngicela umshado, ngicela imoto, ngicela indlu," unika uNkulunkulu ilist, bese uyasuka emthandazweni. Awukathuli umuzi ukuthi uthini kuwe. You are still in support of the wheel. Mawusowuqala ukuma emthandazweni, uthi uma uqeda ukuthandaza uthule, uthi, "Khuluma nami, iba impendulo phezu kwami." And njengokuba uthandaza nje, une reference ela umthandazo wakho uphushe yizwi, othi noma uthandaza umlanda ngezwi owalifunda uNkulunkulu, ukuthi ngokokusho kwemibhalo yakho. Ungaquote uPastor G emthandazweni, uthi ngokwemibhalo encwadini kaEsaya ushilo wathi wena uzongivikela mabaphela amandla intombi nezinsizwa, kodwa othembe wena umnika amandla amasha. Ngiyawadinga amandla amasha. And then after doing that prayer, then when you keep silence, you don't rush to stand up, you wait for the Lord to speak with you. Abaningi bayokuphazama ukuthi izwi likaNkulunkulu balinde iphazima, balinde yazi into erough, ukuthi, "Oh, mntwanami, sengifikile." Kanti ukhuluma nawe kuthulekile, ukhuluma nawe ngathi ngukhuluma nawe. uNkulunkulu akafiki arase makaphendula ukhuluma. That is why those who have a prophetic mantle, sometimes they, and if you are not confident, sometimes you will feel that, "Ah man, ngimi ngiyazitshela ukuthi I think ngimthandaze," kanti wenze imantle uNkulunkulu ayibeke kuwe ukuthi enza leso senzo, ukwenze lokho. And our prayers also, to show that we are rooted in the word and we are rooted in Christ, is when our prayers now develop a sense of saying we go beyond the boundaries of what our eyes can see. Yes, we are tapping in the spiritual realm. You speak, ihlalo leso usibona si empty, kodwa ubone isithunzi somuntu wesifazane othi ngusizo okumele afike kule ndlu azophila. Uthi lapha kulesa sikhala lapho ubona umbombo umutsekeli kunomuntu we-wheelchair, sidumisa i-praise and worship ihlabelela aphakame kiyo, ngoba yinto ikhuluma emthandazweni ukuthi nogulayo akaphile. You speak things alamayasai ezidlula ingqondo noku-understanda kwakho. You speak things and you go beyond ukuthi, "Nkosi, uma ngingakwazi ukushumayela, abashumayelayo abakwazi ukungena emabhasini, bangena ematekisini, abangena emarenkeni, ibe inga inkazimulo yakho ingahlala nabo." You speak beyond your understanding, yes, ngoba lento ikuphushela ekutheni ukuthi, "Go ye therefore to all nations." Ngamagama uconnecta naye loya waseMalawi, uconnecta naye waseNigeria, uconnecta naye waseStates, ngoba lento idlula la mehlo akho afika khona. Uma amehlo wakho womthandazo angagcina ekutheni ukuthi ngithandazele opastor G abangishumayezayo, ngithandazele ibandla lami, ngithandazele umndeni wami nalabangakabasindiswa, kodwa uma engadlula e-eclipse ukuthi nasezimpini ezikhona, abantwana abahlukumezwa, abalala ngaphansi kwamabhriji, abalambayo, uma engafika lapho, we are talking. Ngoba lo bashithi inhloso yakhe bekungasi ukuthi kubonakale yena ayimfazi one-title, bekanganandaba. That is why ukuyiluza kuye bekunganamsebenzi, ukuthi ngcono ingangilahla, ngcono ingangibulala, if I can't get, can't tholakala, can't lay by. Mntwana sekhaya, uma ungaphila leyo mpilo ukuthi wena you can't get, you can't tholakala, you can't lay by, your life will be easy, your life will be full of glory. Ebandleni sinamehlo, sisifundisi, sithi sibheka sithandazele izidingo zabazalwane. Kodwa nayo into kumele siyiphefumule bangcwele, ukuthi akusiwo wonke umuntu ongumama oshadile. Amen. And ibandla lithi liyisibhedlela, liphilisa wonke umuntu, ukuthi nalo osekashonele umyeni wakhe iBhayibheli liyakhuluma ngaye, nalo ohlukene nomyeni wakhe aphila iBhayibheli liyakhuluma ngaye. Ncwadi kaMahubo 68 lithi iBhayibheli from verse 5 lithi, mina ngingumvikeli wabo laba. Ayikaze uNkulunkulu akhulume ngalabantu ithi ngimvikeli kubantu abasha, uthi laba ngingumvikeli wabo. Amagama uma uqala usondela kibo, usondela kulabo abavikela, hayi nguGabriel uMichael, uNkulunkulu uqobo lwakhe obavikelayo. Nithi nezihlungu nje nidlale ngabo nibanyefule, kodwa nazi ukuthi bavikelwe nguJehova. Othi uNkulunkulu encwadini kaIsaiah 54 uthi, ngingubaba abanganababa, ngibe yindoda yalabo abangabafelokazi. You are playing with danger if you are going to touch and speak however you like with widows and divorcees. Ngoba ohlukanisiwe kahle kahle ufana nomuntu obambuleleyo, usuke ebunyeni, uyangizwa? So manje lowo muntu loyo, noma ukhuluma naye, ungakhuluma naye ngendlela uthanda ngayo, wenze noma uyini ofuna ukuyenza ngayo, or wenze inhlekisa, umuve umlabel negama, because you are touching what the Lord says belongs to me. Yes, angingabazi futhi, you belong to the Master Jesus. You belong to the Master Jesus. And do not allow your dignity to fail, or do not allow it to be go, yabona, ngendlela efuna ngayo, ngoba abantu bakulebula ngegama elithize. Ihistory ikhuluma ngale nje, ngoba uNkulunkulu uyala ngawe. Sime ngeenyawo, ngiyathandaza. Njengomduze uphakathi emeveni, unjalo othandiweyo wami. Njengomduze uphakathi emeveni. A lily is a flower in Israel that is found in the mountain. It grows near Mount Carmel. It's a flower that thrives to grow in an environment of rocks. That is a lily. And the book of Songs of Solomon says, "Like the lily among the thorns, so is my beloved among the daughters." Amagama, wena njengomuntu wesifazane osindisiwe, you are unique. Unjengembali phakathi kwameva. Njengembali phakathi kwameva. Umuntu wesifazane ukuhamba noNkulunkulu njengembali phakathi kwameva. Akafana noma ngibani. Ngathi lamagama ngiyawezwa nguNkulunkulu uqobo lwakhe akhuluma nebandla, akhuluma nomuntu wesifazane ukuthi njengomduze uphakathi emeveni, banjalo abathandiweyo bami. And noma uthinta laba, kumele ukhuphuke uye phezulu, uye entabeni. Abatholakali kwi-environment le lapha. Umuntu wesifazane okuhamba noNkulunkulu ulapha entabeni. Umuntu ohamba noNkulunkulu wesifazane akahlezi njalo alapha, atholakala endabeni zaphansi. Ukhuluma ulimi laphezulu. Ukhuluma ilimi likaBaba osemazulwini. Ukhuluma ilimi lokuthula, ukhuluma ilimi lenxolelo. Bathi bayavela, bathi bayagosipha, avale msinyane inkulumo. Akhuluma bathi uyabhora wena, ngoba sithi siyakhuluma, siyaxoxela, ayivale inkulumo ngokushesha, ngoba akatholakali lapha, ulapha. Sivala amehlo, ngiyathandaza. Njengomduze uphakathi emeveni. Umuntu wesifazane okhumbulekayo. Umuntu wesifazane ophuma ahambe ngesizotha. Walk with dignity. Walk with courage. Walk and do not allow history to speak anything about you. Walk trusting the Lord. I would like you not to move forward, to come forward, but I would like you, la ume khona, I want to pray. If you can lift up your hand, and I elevate you to God and say, be a woman of dignity. Be a woman who is a lily amongst the thorns. You are a lily among the thorns. Ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi ukubize ngehlelo lakhe. Ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi kunento ayifihlile kuwe. Njengomduze phakathi emeveni, unjalo phambi kobuso bakhe. Baba, nangu umntwana wakho. Ngisondela phambi kobuso bakho. Ngiyanxusa uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngiyanxusa Simakade. Ngiyamletha phambi kobuso bakho. Phakamisa izandla ngokukholwa. Thembele kuwe. Beka imantle, Nkosi, ye-impact. Beka imantle, uNkulunkulu namandla wonke, kuye yomfazi okhuluma ngolwimi lokuthula. Beka imantle, uNkulunkulu namandla wonke, yomuntu oma eqinisweni. Beka imantle yomuntu ongadeleli inkosi, kodwa ukuthula kwakhe kudla abantu abaney'nkulumo ey'ningi. Athi avela, Nkosi, noma imiphi inhlobo zemithi ezingazama ukudisturb ukuthula kwakhe kudede. Babona amandla wonke, noma ngabaphi abathakathi abafikayo empilweni yakhe badede, noma yibaphi, uNkulunkulu amandla, ngabagijimayo ngey'pudulu ebusuku, abanye bakhamba, babona amandla, ngotokoloshi, bathi baletha i-disturbance empilweni yakhe badede. Ngiyathandaza la hlala khona. Ngiyathandaza, uNkulunkulu wethu engcwele, uNkulunkulu umokhele ngomlilo. Ngiyathandaza, uNkulunkulu namandla wonke, ukuthi ungavumi ngaye njengomduze, uNkulunkulu namandla wonke, ophakathi emeveni. Benze njalo, bakhanyise, Nkosi Jesu, bavikele ngomlilo. Benze, uNkulunkulu namandla wonke, bayigugu kuwe. Lithi izwi lakho, Nkosi, uyabavikela wena. Wena ubehlezi njalo babeke ngaphansi kwamaphiko wakho. uNkulunkulu ongcwele, ngiyabonga, Nkosi uJesu. Bangabantwana bakho, bathembe wena, bafuna ukufuza wena, bafuna ukuhamba nawe, bafuna ukuhlala nawe, bafuna ifellowship kanye nawe. Moya wengcwele, iba nguNkulunkulu phezu kwempilo zabo, bakhomba inkazimulo yakho. Leli langa leli, Nkosi uJesu Kristu, mayibe ilanga lechuguluko, babona umehluko, uNkulunkulu, empilweni zabo. Inkazimulo yakho ake ngathi ngaziphinda phinda kazikhombisa phezu kwempilo zabo, egameni lika Jesu Kristu. Baba, ngiyathandaza ukuthi noma buyele ekhaya, Nkosi, babone inkazimulo, babona amandla onke phezu kobuso bakhe. Nkosi, ungabheka iminyaka yakhe, Jehova, kodwa beka inkazimulo phezu kwakhe, beka isithunzi sokuhlonishwa nokusabeka. Beka, uNkulunkulu namandla onke, angene emsebenzini isithunzi ngegama likaJesu Kristu. Beka lento yokuthi singaya kuye lo mama asithandazele. Beka, uNkulunkulu namandla onke, leyo mantle yabo Deborah phezu kwabo ngegama likaJesu uKristu, inkosi nomsindisi. Moya engcwele, siyabonga. uNkulunkulu namandla, uyaphila, uyasabeka, nguNkulunkulu ozayo ngenkazimulo. Naba bangebakho, Nkosi, ibandla walifela, sibamikisa kuwe, sithi, Inkosi uJesu Kristu, bathwale njalo manje naphakade. Inkosi uJesu Kristu azabuye alande ibandla lakhe. Ibandla lonke lithi.